Yilo leliwa izingane okumele zilicace uma ziya esikoleni iMowbray Primary eMvoti KwaZulu-Natal. Emhlanganweni wanamhlanje nomphathiswa wezemfundo esifundazweni, abazali bezingane ezifunda kulesi sikole bacele uhulumeni ukuba ungenelele kule nkinga. Makungenzeka bandla bazizamele nje i-transport. Makungenzeki kunomgaqo kade wacelwa kusekhona okhulu wami nobamkhulu umuntu omthezana owawuzosuka la kaKhanyile unyuke uthi ufike la eMobo wona useduzane ke lomgwaqo. Uphendula ngalokhu umnyango uthi lenselele ithinta iminyango ehlukene. Inkinga kusona isikole. Inkinga indlela eya kuphi esikolweni. Sizohlanganisa lama department nomasipala. Bese siyabuya sizo report ukuthi sesihlangene umasipala uthi ngenxa yokuthi labafundi bahamba ibanga elingaphansi kuka 3 kilometers, umnyango uthi awukwazi ukubahlinzeka ngezimoto zokuhamba. Abazali bathi abanelisekile ngokushiwo umnyango. Ekugcineni kosuku asiphumbanga isisombululo ukuthi sogcina senze njani. Njengamanje inkathi South Africa ibuke yonke ukuthi kunezingane ezihamba ehlane. Zihamba ehlane nje azigade umuntu. Zifike ikhumula lapha sebezobuka nabagangawo sebezoshona khona boganga ngezingane. Umnyango ucele ukuthi unikwe isikhathi esingangenyanga ukuze ukwazi ukuhlanganisa zonke izinhlaka ezithintekayo kulenselele. Okwamanje lezi ngane zizoqhubeka zicaceleliwa ngezitebhisi ezakhiwa umasipala waseMvoti ubambisane nowesifunda uMzinyathi ukuze zinye kulesi sikole abazali abakholwa ukuthi sinemfundo esezingeni.